Uyaqonda boy. Akugrand boy kuwe. Akuyaqonda boy. Uyakumotsha. Yeah. Manje usakhumbula lilanga liyana. Liphi boy? Awusakhumbuli boy. Liphi? Aliyalanga liyana boy uze ulisane liyamshidi. Hawu Shaye. angakushaya lokuyana ingane impela leyana. Ingabe lo mshidi usaphila. Cha khona yini. Ilapho ngabe kusimpela lapho boy. Hey. Wazoshaya ama-push up. Mfana. Ingubo zakudala boy angeke Zamsukwana boy. Angeke saluka sengimshayela ama push up mncane boy. Boy. Lapho le ntombi ya boy. Kumele ihlale boy. Yeke lokusaba kwakho mntwana. Apho kodwa mhlawumbe manje sengingconywana kodwa boy intombi ngisaba ndoda kodwa manje mhlawumbe sengingcono. Sisho njalo mntwana ungashiyi kakhulu mntwana ngoba uzokona lapha Kodwa boy akusho ukuthi manje sekumele ngiyoyishela. Ushona khona ngoba ingane la umusa semntombi. Ethani alize ngapha. Hey wena sala namjito sala woza wena. Ungazothini la ufuna ubelele yakho la. Yebo. Manje lo mngane wami uyasaba ukukhuluma naye uthe ngcono ngimkhulumele uyabona. Manje lo mngane wami uthe ngithi ngingaba nenkinga ngani wena naye noma ngithanda ukudlula wakhe. Awungatsheli ngitshela yena mina athi ngishiye kancane nje abantu abadala. Kodwa kanzima. Into kumele ngikutshele yazi ngiyakuthanda Sandana vele. Wenzani manje? Hawu manje sisathandana nje. Uyakuphi? Hawu lutho nje phela umuntu umthanda ngenza kanje. Hawu, mina ngiyazi leyo nto leyo. Awazi. Hawu, uyagula wena. Hawu. Ngizami njengoba ubona nje nawe eyi ngiyahamba manje. Hawu, amalanga amade. Hayi isikhathi mina kanje. Yena mfana uthiwa Icathulo idura kanje. Ikhulule icathulo mfana. Phuma. Shit imali lapho. Hayi baby wenzani manje? Imali lapho. Mina zomjwala amasimba. Yini akusi imali? Hayi baby wenzani? Akusi yo yabona ngijwala amasimba. Fusek. Shit. Mina doro uzokuphethe 32 cap. Yo wena mfana. Fusek hamba uya ufuna masikawu sakho. Shit. Sengimtholile wami Thosi. Mama Thosi. Kwathi lengitshele ngathi ikhefanyana nje. Hayi wena Thosi. Wafuna lamakhehla Thosi. Kodwa unemali, njalo nje ngenyanga. Unemali mngani. Asuthi Unemali bo. Unemali and futhi mngani. Ngifuna ukuthi leya ngibe nje. Usuze imali nathi phela siyayifuna. Hawu nami ngiyayifuna phela hawu. Wasenza mngani bami, nika isihele imali, sonke sisazi imali. Hayi uyakhuluma ke lapho mngani yabo ma. Hayi seyisho into ayikhona-ke ngoba vele imali thina hayi siyayizwa. Sonke akekho ngingaze ayithole. Kodwa nje ngoba usasesade engasesitoro mhlawumbe sodibana naye. Ngifuna ukuthi akanginikeze imali. Alright wena girl. Wagcina zenjani ngentwana yami leyana? Hawu mosaphela nje laphaya leya ndaba mos mos uyambona uyasaba nje. Hawu kule ntwana yami iyakusaba. Nami nje angiphakela nje ngentwana yami. Hawu ngiyabona nabo ukuzama nawe ukuyifakela ngoba yena ntombi. Akodwa washo kuyakusaba. Azithi nje lo muntu ngamthatha into yendoda yakhe. Uthini? Thini? Ngiyakutshela. Hawu wena mos mina ngingakuthola. Awukhohlwa sesibona uzoba Aso Awusobona. Ngakubiza wena wangenza nto inkinga yakho vele. Ngithi uyakhumbula phela leso sikhathi sagcina singaqedanga. Manje-ke yini-ke ungizile uma ngimemeza. Bengisasebhizi nje. Kodwa-ke yazi ngivele ngangajabula-ke lento eyenzile kimi. Awuso. Sora upolisa Akuzopolisa. kanjani? Kusisasekhona isikhathi. Isikhathi sani leso? Isikhathi. Mina ngicabanga siphelile iso lesi nje sokugcina. Uyazi ayikho into engakwenzeli yona. And laphana ngibonile ukuthi bowume nomunye umjitha uze kubiza. Wakhetha yena esikhundleni sokuthi uma kubiza uze kimi. Wanqaba. Bokwenzelani kona lokho? Uxolisa please. Kusiza ukuxolisa. Ayikho into engingakwenzeli yona. Kodwa ngikhetha ukungenza nje. Baby kanti manje wayindaba ubalisa so. Buhlungu lento eyenzile. Angiyithandanga futhi. Ngikuthi baby. Ayikho kodwa lento leyo. And nalapha kule thando nje ayikho into engibona isizoke ilunge futhi. Baby sizama ukulungisa. Ngizamele amandla ami ukuthi ngikwenze ukuthi ube happy. Kodwa lokho kubona ukuthi mina ngisilima. Kuzo zonke lezi zinto engikwenzele zona. Baby. Ayikho lento leyo Nqobile. Okay, cela ungixolele yini. Ngizobona. Wena chomi kanti uphi lo muntu wakho wawuthi unaye kanti vele? Khululekani uyeza nje ningamangali. Uzofika manje futhi uthe namhlanje uzongihelpa nje R20 and futhi sizothenga amagwinya nama-chips. Okay-ke chomi sesizolinda Asho ukuthi sesizohlala-ke silinde. Sesizolinda. Okay-ke chomi sesizolinda-ke vele. Sesizolinda ngoba ayisekho-ke vele inkinga. Uyeza khulekani uzoza. Umshayelani? Lona sindoda yami eyami. Manje ukuthi ngishaya eyami ngishaya. Awume eyami. Indoda yakho nayo la azomnika R20 eba. Hayi umshana. Hayi bo sewami umntwana. Owami mangomele mina ngenze mina. Uyashoda uyashoda. Ubani washela omunye kuye naye? Ubani? Angilele ukuthi nginashela omunye kuye naye. Sami indoda ngeke konje. Khalelani. Okwenzani nanka? Ukushayelani? Akayoshaya. Bakubala abantu abangaka. Mama, ngakho ngizoshaya ingane mfazi. Kwenzakalani la? Umshayela umngane ngicabanga ukuphindisela. Ngithi nalapho ngiyaphinda. Umshayela Wena kumele ngike wena la. Dudu la ntombazane ngibonile ushaye bonke lapha. Amangaka aphuma amantombazane. Yabo leya ngane ntwana ngifuna ukugcwala ngayo ingane. Iyoba imama lami leya. Funde ukuthi uma sekufika la majiti niyawazi nani ukuthi abheda kanjani. Ithi uma wefika, ha mfana, bevele bebona ukuthi ngine-backup la. Mfana, leya mama le ntwana izosishaya mfana. Tshela boy. Tshela ntwana. Ntwana, ishele le ngane. Le ngane izokunika umlalelo. Le ngane ishele izokuvuma. Umsile, uyishele le ngane ngoba lo uzokufaka emgodini. Ngcono ngivele ngilala amawashi nabo. Le ngane ngingase mhlawumbe ngidibane nayo lapha ngibeke la magama. Oh, yeke lilokhu ngitshela izinto zakho. Thi mhlawumbe ngizodibana nayo lapha.